kunamaqembu asemsileni welog nangase agawulwe yizembe njengoba imidlalo yalo mqhudelwano izophuthulwa ngale mpelasonto. UThemba Tshabalala ongumhleli wezindaba wezemidlalo kuJozi FM usibhekela ukuthi iliphi iqembu elisengcupheni yokungabuyi ngesizini ezayo ku-DSTV Premiership. Siyabona ukuthi iMamelodi Sundowns yenze kwalingana ngoba phela bathathe isicoco lapha ke kusasele imidlalo eyisikhombisa yonke ngaphambi kokuthi ke kuphele ileague. Kodwa ke ngale kwalokho ke njengoba ke umbuzo omkhulu ugxile ekutheni ke ubani abazodliwa yizembe kulokho kusehambe kwashintsha ke ngoba iqembu belibheka ukuthi lizodliwa yizembe nje zisuka bekuyiyona iMaritzburg United. Kodwa ke siyibonile ke izolo ithatha iSundowns ithwale emahlombe impela ke yenza ngakho konke ukuthi yayifaka ngaphansi kwencindezi kanti ke baze balithola ke lelo goli ka beSundowns mahlayeni kodwa ke siyaphinde sabona futhi lapha ke iyona ke isiphinde ibuya futhi iMaritzburg ishayelo kulinganisa elisho kona ukuthi ke ibibasusa lapha enzansi ke esithendeni sayo ileague yabathatha babeka lishe lapha ku number 14 okuyikhona ukuthi ke manje iMaritzburg ke sekuyofanele ilinde ukuthi ibone ukuthi mhlambe ngomgqibelo kwenzakala kanjani ke emaqenjini ke asasele.